ngila kwi King Bhakanzama Dam ngithi nje ake ngishaye itho encane njengoba ngila ngikulomuzi ophezulu ke la bathroom yakhona leya ingaphakathi la ngisemidi Illovo ke la King Bhakanzama Dam ikhona la midi Illovo King Bhakanzama Dam nje ake ngishaye itho encane balekile phela uhlale ngibuye ngishayisa itho singaloku salawula sikhuluma izinto ifridge la khona le yabo sicapha lesi esingenayo sicapha esingenayo lesi shower liya ngiyaqhubeka la enye futhi yama bedroom le King Bhakanzama Dam yaphuma ke manje ungakhohlwa ukuthi usuka kuphi ukuze wazi ukuthi uyapi yabo lapha enzansi seqala ukuba mnyama ngeke ngisaya khona ngeke ngisakhava yabo nakhe lapha ngeke ngisakhava nansi site kuzosuka enyeke into kule site le aniyazi ke le site ivulwe nje nasi excavate ivula enye I drive through lapha leya drive through iya kule site specially for the site leya drive through yakhona ivulwa iyophuma kule yandle encane phezulu isesangweni lapha ya bayazi leya ndawo lapha enzansi mathi uyabheka nansi imoto eyivan nansi futhi lapha ya iTLB yebona iTLB lapha yasebenza iTLB kusho ukuthi lekhaya kusebenza iTLB kusebenze nansi ya excavator machine madoda nanka machine bese kuzoba iTLB kusetshenzwa every day yabo ngathi sefamily nansi ya indlu madoda yedamu lamakandakanda nansi ya yilo ke idamu leli akho ke yazibona nakho le ndlebe nginikhombisa yona ile yasetshenzwa akudlalwa ile nakho eyama visitors lala visitors la ila kulala khona ama visitors ikhona edamini lika makhandakhanda mhla ka 21 zonke indlela ziza khona la ngizophinda ke futhi ufuna ukungena emotweni hayi ngeke ngizwe ngenetwork ufuna ukungena emotweni ngoba mawuhamba ngaphakathi la kuba ngcono mawuzosebenzisa imoto mawuhamba ngaphakathi njengoba nibona nje nala ngendla ukuthi kuyavulwa ngemuva la kuyavulwa ngemuva iTLB iyodwa ngikhokha ngeTLB ngikhokha 7000 mase kuba ke udiesel eceleni plus minus 8500 imali engikhokhayo every day yeTLB iexcavate kuhlangene no diesel wakhona ngikhokha u12000 iexcavate leya ya plus udiesel wakhona u12000 per day excavate isihlale 4 weeks iTLB isihlale plus minus 6 weeks njengoba ubona nje kade ngibiwa nantiya idamu lemakhandakhanda sishwike manje siyobheka le yandle sesangweni bazungena ngaphansi phinde udlule la ngaphansi ke ikhishi ngapha icold room ngapha cha angehle kancane nakhona la abantu bayafisa ukwazi abantu yakhiwa ke la nje ububona nakhona konakele nje kahle ingangithenja ngithatha ithuba nginikhombise kahle namhlanje ke sike sikhombisaneni nje udonga ke lo kade bengivula lo mgwaqo ubumncane lo mgwaqo yabo kanti umgwaqo lo wepublic ubumncane ngawuvula khona omunye futhi ongawakha olapha phesheya ngizonikhombisa if it's necessary kodwa ngangakhela ku ipublic njoba ubona la isesangweni la mawungizongena la uza kanje. Yeah, this is King Bhakanzama Dam. Thank you so much for viewing.
King Bhakanzama Dam. Hayi isukile. Hayi siyavuka futhi lesitezi manje. Siyavuka lesitezi, hayi isukile. Konakele ngempela ke njengamanje. Ila ibuya khona ke la. Mase ku celebrate sisi kurelaxiwe. Sekusiwa inyama khona la. Njoba nje buka. This is Makanakana Dam. In case you don't know. Makanakana Dam. Here we are. Makanakana Dam. Here we are. Hayi konakele ngempela njengamanje. Konakele edamini madoda King Bhakanzama Dam. Konakele ngempela. Njoba nje nibona. Ngeke ngiyikhulume into engayazi. Konakele. Ngiyayisaba ke into ezokwenzeka kule site. Konke ezokwenzeka. Nansi le site le. Ngeke ngiyikhulume into engayazi. Konakele. King Bhakanzama House edamini versus King Bhakanzama House 44 Rocky Ridge Road Hirari. Ika King Bhaka nje lothi yabo. Ka King Bhaka. Lelisa ngoke ngakhelwa umfana lo ekuthiwa uFerai. Lama tiles wonke ngangiwathenga lapha ya. Emalls tiles eMayville. Abantu abangakhelayo uPetros bese kuba noBrown. uBrown kuyaziwa akizini kwaDam sibona abantu abangakhelayo la. Ngakunikeza ama contacts mawufuna bakukhiphela into enje. Yabo nawe. Bese kuthi ke isteel less sakhiwa uFerai lapha ya eChaswell. Sesiyangena ke manje. Uma singena ke la. Ziningi indawo zama parking la. Mabefika ke abantu abazofuna uMakhanakanda oil it's either bangena la nabafuna ukuzosizwa bangena la bese beyayihlalela nampo sofa la. In fact singathi ireception le. Uma bekulari kule reception bayakwazi ke ukuphuma beze la naku uvrand wakhona ku reception. Bayaphuma nje bazozimela la. Bese kuthi lapha ya la kukhanya khona inzansi isigodlo sangaphandle. Ngithi let me educate people so that at least bazo understand kahle ukuthi who is King Bhaka. Yona ke reception mase kusetshenzwa kakhulu ke makhona abantu abasuke becomment umbhedo ke i-team mayisifikile i-team le deletayo abantu akumina odeletayo most of the time ngine team edelete ama comments abane access epage lami ihlala lana ke team yilona i-desk le team le ekusuke sekusetshenzwa ke umuntu nomuntu esefike ne laptop yakhe la kusuke sekudelethwa khona abantu abacomments umbhedo. That is why ungeke uhlale kakhulu la epage la King Bhaka mawuvamise ukucomment into engayenzi sense. Siyaqhubeka ke njengoba bese ngishilo ngathi lapha phansi lapha ya amadlela ahlaza nakhona ngalawulwa ipower ukuthi angiyakhe le ndawo yabo ila imimoya yangaphandle ngangachaza ngedlozi la ngaphandle nepower yangaphandle mabefikile ke abantu sibabrayela la let's say abantu kade befikile bazofuna uMakhanakanda oil noma bazosizwa iyona ke la indawo la beyibrayela khona. All right yabo ngizonikhombisa yonke into ngifuna ukunikhombisa la phansi nje. Right sengilana ke manje ila engithe ngalawulwa ipower ke ukuthi le ndawo ngiyakhe ke ifakwe ama tiles ke right around ukuze ngalokhu ngihlupha kakhulu ngokupenda while ngibusy le edamini lika Makhanakanda because nakhona kuyakhiwa bese kuzothi la ngithi uyabona ke isigodlo sangaphandle lesi ubuthi uyabona lo mbhalo ubhaliwe Makhanakanda bese ngiyangena kusona nasi isigodlweni la kodwa isangaphandle as you can see nakhe
Isigodlo lesi sangaphandle kulawulwa yonke inhlobo ye-team nenhlobo yemimoya efuna ukulwa la. Lokubona nje la isigodlo sangaphandle silawula lonke uhlobo lemimoya. Asikhuphukeni ke manje siyanyuka ke manje. Siyanyuka manje uya manje King Park. Ngifuna ukukhombisa abantu kodwa insimbi zifakwa yena uFerrari lama stainless steel eChatsworth. Ferrari noma Ferrari yakho lapho. Bese kuba ke ngathatha isinqumo ke mina ke ngokwepower. Akufanele ngibe nento ekweletayo. Ingqinamba ke leyo ke eyami ingqinamba ayifani yabanye abantu. Yingakho mangithenga imoto mina. Imoto ngithenga cash kodwa into engisebenzelayo mangithenga cash ukuya kwi-auction. Ngithenga nje kwi-auction sengiyaziwa ngithenga cash nale nje ngathi nga cash kwi-auction. Ile ucash kwi-auction ile ya ucash okusho ukuthi lezi imoto zami uyibonayo aziphelele la. Ezinye ngenhla ezinye ke ziyo kwi-service aziphelele la kodwa zonke zinama logbook because akufanele mawumholi uphile impilo engakubukalisa nabantu kusasa sekuthiwa imoto iyadliwa imoto iyahamba usustressekile and stuff ayifuneki into estressayo ngoba kumele silwele abantu abastressekile wherever they are. Sengiyangena ke manje ngiya underground. Ayona ke underground le. Mhlawumbe nje ngakukhombisa kancane before ngiye underground kanje. Yabo la uma ungene ngapha uyakwazi ukuphuma ngapha. Ngithi uyabona nakho. Uqoleke into zalekhaya eziningi ziyabhalwa ukuthi King Park, King Park, King Park. Mangabe ungene ngapha uyakwazi futhi ukuphuma ngapha. Same things applies futhi mawusungapha uyanyuka la. Angithi uyabona? Mawunyuka la uphumela kwi-bedroom yami ngaphakathi. Umuntu mayezongena la siyakwazi ukumbona la. Plus namakhamera ke afihliwe ayakwazi ukubona yonke into. Right. Sike la indawo makupreparewa ukudla kupreparelwa abantu abafikile. Iyona ndawo le njengoba uyibona nje. Kusuke kupreparewa ke la. Mawunyuka uyaphezulu uyabona lapha ya kune TV ekhanyayo. Kusuke kupreparewa ke la. O chef ilabe babhizi kakhulu o chef la mengabe kusetshenzwa. Right. Sengiyaphusuka ke ngapha manje angihle ngapha futhi ukuze kube lula. Balekile ngihlale ngiveze lezi zinto ukuze abantu sibabeke isithombeni ungathi umuntu bebona umuzi waseDamini akasaqala khona cha lo seDamini ima suqale nje recently ukwakha njalo ubona uhamba kanje nangu engawuqala ngo2014 ukusebenza ngithe manguqeda ngase ngiyoqala ke iproject yaseDamini njoba ubona nje wonke lo muzi lo ngawakha lo muzi wawakhiwa uyena uBrown njoba uyibona lendlu le eyakhiwa uBrown. Mawucela inamba yakhe ngizokunikeza futhi into emnandi ngaye uthi evusa indonga aphinde futhi neroof ifako yena izindlu eziningi zako Adams nje bezakhe wayibona uBrown yabo mina nginawo ukumona impilo yami ke ngiyayihlukanisa ke mina izingane ke zine apartment yaso yabo angithi uyabo lapha mhlawumbe uzobona yini amahhovisi ami ke lawa ya awami njengikhombisa we-team lapha awami ke lawa ya yabo amahhovisi ami lawa ya njengoba ubona nje ngikukhombisa mawuthi uyabona yonke le ifaka ama tiles ngaphandle ngithenja ke ngithathe lithuba leli nginike ithuba nje sike sixoxeni because baningi abantu abafisa ukwazi ngoKing Park thenja ke ngichazele because baningi futhi abantu abangenile bese kuzothi la iapartment yezingane ke because angifuni izingane zami zihlangane nento ezithinta kakhulu isocial media and stuff. Hello guys. Ni right? Yeah. Ni right? Yeah. Hayi ke shosho izingane zingapha ngibezwe abantu bethi ziphi izingane zakho uphi umfazi iswimming pool ke la as you can see. Right. Ake sihambe ke siye ngaphansi esigodlweni sengiyangena ke underground. Siyabonga sivula isipha sihamba nawe ke manje. Yila ke siya esigodlweni lesi ke singaphansi komhlaba. Yaqala network yathi slow connection but asiqhubekeni ngizojika ma ukuthi iyaqaka. Sihamba nani ke manje sesigodlweni. Ikukhombisa uKing Park. Ngithi uyabo phambili khona esinye isicapha. Siyaqhubeka futhi. Siyakhona esigodlweni. Nakhona futhi lesicapha ngiyasivula. Nice. Uyabona? Phambili uyabona yakhutshela. Yahaywa futhi. Nakhe. Mawungena khonto edumayo la. Yini le edumayo?
Asiphenduke ke sithi ijacuzzi lapha phezulu ngizonikhombisa nakhona. Yabo? Nasi Steve. Uyasifaka usishaya. Asiqhubekeke. Yabona la futhi kunomnyango uyaqhubeka. Yaqhubeka la. Ngithi ngimkhombise kahle. Sesiyaqala. Lena ke i-reception yasesigodlweni. Akukakabi isesigodlweni. Kuseyi-reception yasesigodlweni. Ngokomyalelo. Wena wabona ngathi igama emakhaya. Le emidi ilof. I-reception le yasesigodlweni. Ngicela ukukhanyisa kancane la phambili ukuze kubonakala. Nasiya. Ngiyesigodlweni ke manje. Yonke le reception. Before ungene esigodlweni angithi uyabona makuthiwa kuyasetshenzwa ke bayazi abantu. Nanti just lam. Nanti uthola lodwa likaMtshisi. Uyabona? Before ungene. Siyongena phi manje? Isesigodlweni. Esigodlweni umnyango wakhona nako. Unfortunately angikwazi ukungena esigodlweni. Yabo because omunye umhlaba but I'm not sure ukuthi ngizobona noma ngibona. Ngizonihita nje kancane. Ingaphansi sesigodlweni lapha la ungena khona. Yabo. Omunye umhlaba ke lapha. Sesiyaphuma ke futhi. Sibonge kwi network ukuthi ayinqamukanga. Kodwa ithe ukwehla impela uma ungangizwa kahle la ukhona. Sorry. Ngiyanyuka ke manje. Abafani ke abantu abafika la. Khona abanye abasuke kwama VIP from parliament all over ababhuka special. Lo muntu uyamprotecta ukumhlalisa nabantu. Umuntu obhuka special nje uyamprotecta ukumhlalisa nabantu. Umbeka phi lo muntu? Bahlala ngapha but nemali yabo ithi ukuthi xaxa la ababhuka special. Bafike ke bahlaleke la. Njobe ubona nje. I-TV yakhona ke le yilaba ke ababhuka very special la. Bafike bahlaleke la. Mabehleli la bayibukela i-TV lapha. Iya-oneka i-TV bese beyibukela yona. Yilaba ababhuka very special. Mabesuka bayakokwehla lapha. Sebeya esigodlweni ngaphansi. Umuntu ukuthathwa serious la ekhaya. Yabo? Kakhulukazi abasuke bezofuna umakhanda oil nabafuna insebenzo ezithe kuba sezingeni. Futhi nawe if umhlonishwa mhlambe uMEC uyi-manager thizeni u-director uyakwazi ukufona uthi ngicela ukubuza mangibhuka special ngingafuni ukubonwa abantu ngifuna ukuhlala kwi-VIP ngenze njani uyakhuluma ke nalo usuke ezobamba ucingo bese ke iyakunikeza ama details futhi wena awungeke ungena khona wena uqhamuka ngapha ke wena ngoba uzongena la uwehle sesigodlweni uqhamuka ngapha mawuqhamuka ngapha uzobona qhamuka ngapha kunani la kunesango la khona nakhona mawuqhamuke ngapha ufika upake la uthi ayibona imoto le iyakwazi ukusuka mase uyafika uzopaka khona la usuke uqhamuka. Let me open this gate. Uthi yabo upaka la uma ukuthi upake la kanti khonto oyicela mhlawumbe ngale kitchen uyaqhubeka uyele kodwa mawupaka ngapha ufuna ukungabona uyihla kuma steps le ungena kwi VIP mawuqeda ufuna ngaphansi kuzosetshenzwa ngezinga eliphezulu kusuke kunegadi ke ehlala la nansi ilokhuzana iWindy House umgwaqo iwona uRocky Ridge lo engiqale kuona uLimba mawuqhamuka ngale uthi Limba 34 mawuqhamuka ngapha uthi Rocky Ridge 44 Rocky Ridge Road Hillary ngale Limba 34 Hillary bonke Hillary mawubona uMan Vernon usungadukile right kuyenzeka ukuthola ukuthi ke hayi ngoba uze special ngapha ngiyavala angithi uyabona khona la sangicacise lento nakhona mawuzongena awukwazi ukuduka nali isango libhaliwe bangithi King Baka uqhamuka ngapha from Rocky Ridge mawufika nje udonswa isango leli King Baka angithi ubonile lingane nalo libhalwe uBhaka nala King Baka kodwa mawukuthi wena mhlambe ke uze la uzodroshwa mhlawumbe udroshwa iUber noma abantu abakulethile uyadlula isango leli uzodroshwa uyehla ke la lithi yabo kuseyikhona la
ngafaka ama-tiles edongeni la ningathi hayibo la fine kanje udonga ngathenga ama-tiles nje ngawafaka. So iyehla i-Uber yakho la, iyehla i-Uber yenzani mayehla izokudropha kuleli gate. Mawabala ama-gate elesithathu leli ngiza kulona manje, yabo nakho mawufika la nakho kunehawu, mawufika la iyadrop i-Uber usuyavulelwa, usuyavulelwa. Mawuqeda ukuvulelwa uyangena futhi, usuyangena futhi. Mawungena ukhona futhi ohlala la ogade abantu abangenayo, khona ngisho ibhodi la nanti njengoba ubona nje, yabo khona ngisho ibhodi lamakhanda oil nakhe umakhanda amafutha okunqoba aphakamisa incebo, alwa nomoya omubi, aphakamisa indlozi lomuntu, ayavikela uma ulala nesilwane, alwa nezitha, avula noma kuvaliwe, aqaqa noma kuboshiwe, othinta umuntu onomakhanda oil fuck off, yabo. Mawuphuma la futhi uyakwazi ukuthi uphumele la, ufuna ukubona ukuthi uqhamukephi, yabo. Uyeza la nanti futhi isango leli likukhiphela ngale egarage phezulu, yabo. Uyakwazi ukunyuka la uthi, yabona iyo le ndlu le engigcine ngayo ukuyakha le, ngenhlanhla ngangiyiposta ke la ngiyakha yonke le, iyo le ngicela ukuyakha. And uyabona khona la nakho nanju Rocky Ridge umela nje umuntu uyafika uyambuka, bese kuzothi la phakathi isaluni kaMedemuki, isaluni le niyabazi kabafazi, isaluni kaMedemuki. Thanks for your support and for amagama agqugquzelayo. I highly appreciate konke lokho, yabo. I highly appreciate. Thanks a lot for whatever support eninginigezayo or regarding i-project yaseDamini. Niyayibona ihamba kanjani. So sengiyaphezulu lapha kwi-top roof, angithi yabona phaya phezulu ngakha le ndawo ukuthi mangabe ukuthi sinomcimbi abantu abanomakhanda oil bakwazi ukuhlala phezulu, asinyukeni ke siye phezulu. Siyanyuka ke manje, yabo. Naka ama stepis la ngawakha agudlala ngamabomu, yanyuka siya kwi-top roof ke manje. Funa mawula nje ukhululeke wazi ukuthi usekhaya nakho ke yona ke top roof le ubona ngitholakala ngolosithathu nangi Saturday, kodwa makiwe eDamini kiwa Saturday la suke sisebenza khona ngezinga eliphezulu. Angithi uyabona wonke lo muzi obonayo King Bhaka Nzama, mawuyifuna iplan yala unesakhe ethe kuba nkudlwana ngakwazi ukukunika futhi akunawo umona, ungazi ucela abantu abazokudwebela iplan ngibe senginayo mina vele iplan. Mawunesakhe nje ethe nayo ucishe imi njengale ngakunika ilokhuzana iplan yala ukwazi ukuyisebenzisa. I don't mind as long as mawunemali yokwazi ukuyisebenza leyo project. Labo bantu as much as nabo bengasayithandi lento impi, kodwa akulula ukuthi ngelinye ilanga kuthiwe sebeyazwana unless or until kube khona oyedwa ozovuma omunye kubona. Mhlambe kusuka igcokama limvuma ukhuzana ukuthi uyinkosi, noma kusuka ukhuzana amvuma ukhuzana kusuka igcokama limvuma ukhuzana. Then from lapho ke once kwaba nento ethi ayibe yihierarchy ukuthi yilo bese kuba yilo kube yilo, abantu bayaqala ke bakwazi ukuzwana because sebeyahloniphana. Masafunda kwakumele baze balwe abantu, omunye bese yahlulwa ukuze lohluliwe akwazi ukusubmita kulomunye. Anise umuntu waqala waxolisa kuwena, ungabreki ngokuthi umuntu uxolisile. Never do that. But nawe ufuna wazi ukuthi akaxolisa umuntu ngoba esuke eyisilima, uxolisa ngoba usuke ese understande your spiritual power, your spiritual power. Then ke that is when umuntu ke la ekwazi khona ukuthi athi hayi ke ngiyaxolisa because you understand your spiritual power ukuthi ingakanani, because abantu akulwa ibona kusuke kulwa amadlozi. Mawungena ngapha futhi, let me show you. Mawungena ngapha
ibathroom yalana qole bandla hayi ngoba ngichoma ibathroom yangapha hayi ngoba ngichoma yabo bathroom nje yangapha le let me turn around bathroom yangapha le bathroom